u2024 kuzobe kuvotwa ngawo. Mangabe kuvotwa ama-politicians awarelexile. Khona amanye nje angekawudle kahle angekawuhlukanisa even kahle unyaka because ayathatha ayabeka. Yabona abanye bayacabanga ukuthi soyisupporthatha kanjani lenhlangano, abanye bathi lena soyisupporthatha kanjani, bayathatha bayabeka. Abanye bazogcina besebenzisa i-influence nemali zabo no connection babo ukusupporthatha abanye bagcine besebenzisa ulaka, kugcina once abantu imoya yashayisana kakhulu kugcina kwenzeka izinto ezibeka umphakathi engcupheni ngokamoya, kugcina sekuba nengozi, kugcina sekwenzeka izinto ezingajwayelekile. Into ezingajwayelekile yabona bengabe kukhulu inkunzi kugcine kwenzeka izinto ezingajwayelekile ezisuke zenzeka ngokwaka natural, ezinye zenzeke ngokuthi mhlambe khona abafuna ukusebenzisa inkani ekufezeni inhloso zabo. Yabo akusona isiprophetho futhi ngeke ngithi isiprophetho leyo nto yinto kodwa engithema ngihleli phansi ngayibheka ukuthi 2024 woza sikulindele kodwa vele ingqinamba zikhona ngenxa yama elections azobe khona. That is the story. That is the story. So ngithanda ngicacise nje leyo nto. So uma ngabe ngikhuluma ngoNgizwe Mchunu, ngizoyithinta futhi nendaba yonyazi loZulu. Ngibonile nje kune article ethenda kakhulu ekhishwe yisolezwe ukuthi unyazi lezulu lukhankasele uAndile kaMajola ukuthi akavotelwe. Ngizoyibheka lo article mase ngifuna ukizwa ukuthi ibhaleke kanjani ngoba ngiyibonile nje ithi pheshe but bese ngiyibhizi kakhulu ngoba kuyimanje khona abantu nje holiday namhlanje nje ngiyaconsulta nabantu, yabo abantu bayafika ngiyaconsulta ngibhizi nje kahle yabo. Nakusasa nje akumsombuluzo ngibhizi, nangolosibili ngizobe ngibhizi, nangolosithathu futhi ngizobe ngibhizi nabantu. Abantu bangena ngampela njengamashu, yabo bayabona ukuthi inkosi le. Abanye bafika bezofuna umakhanda, abanye kunjiya, abanye bafika bezobonga ngezinga eliphezulu and bafika bephethe izinto bezebonga phansi ngeke ngilongo bashutha ngoba ngenza isivumelwano ukuthi asim expose umuntu onqotshelwa ngezinga eliphezulu. Thank you so much. Right, uma ngikhuluma indaba kaNgizwe, I hope ukuthi umacingwane uzongizwa ke mina angizili ukuzommosha futhi angizili ukuzomehlisa isithunzi futhi angizili ukuzosizakala, ngeke ngisizakale mina, kodwa ibhadi lakhe nje umacingwana la lenzeke ngesikhathi esirong. Kade umacingwana eqalile ebagive abantu nje begiveka futhi imistake la egeje khona ubegiva kodwa ehleli ebambelele kumsholozi. Yakhumbula ngixoxela ngephaka kamsholozi, hayi ukuthi umsholozi iphaya yakho umsholozi is functionela yona automatically. Ubethi noma enzani kodwa ubekhombisa ukuthi noma yini eshiwo umsholozi uyayihlonipha, yabo. So into eyenzekile uNgizwe kunomoya wakhe hayi kakhulu oqale wasisuka kumsholozi. Ngikusho kanjani lokho? Ngoko yabo, ngokumqondo osobala ngokwazi kwethu i-relationship kaZuma nomsholozi indala. Umuntu oqala kwakumele angene kwi-MK, phela sekumele iqiniso madoda, kwakumele ngene uNgizwe, yabo, kwakumele ngene uNgizwe, uyabo. Nomsholozi futhi ngendlela uNgizwe aba-understandana ngayo uyamnika leyo nto ukuthi indodana uNgizwe. Usho umsholozi ngasho ukuthi umsholozi unakho ukumhlonipha uNgizwe because uNgizwe uze waboshwe boshwe umsholozi. Umsholozi uyayi-understand leyo nto ukuthi umuntu bengabe kulwela azancamela ukuboshwa, lo muntu usuke kuthanda for real, yabo. Hayi bayadayisana abantu basusenkingeni, bakushiya nje bakhodwa wena, kodwa uNgizwe ukwazile. Kodwa mase ziza la kwi-MK uNgizwe wangajoyina. Njengoba ejoyinile kushuthi sekukhona lento encane ukuphambana kwani manje kwemibono. Umsholozi MK une vision ngayo, uNgizwe akajoyini. Uma ngabe uNgizwe engakujoyinile ngeke azabe vese umsholozi noma imoya umsholozi ezile noNgizwe, kodwa ngoba uNgizwe seyayidistance ipower kamsholozi ngeke sakwazi ukumvikela. I wish ukuthi uNgizwe angayizwe ichaza ipower kamsholozi le elawula automatically
le eyenza kube nama wave eyenza ukuthi mangabe kuthula ukulutha abantu eyenza ukuthi ubhubhe leyo power ayisamvikeli futhi ungizwe usenjani usehleli akasenayo backup kanti ngabe kade ungiza athintwa bebecabanga ukumthinta ngezinto ezithile kuthiwe kodwa khona umsholozi ngemuva bese bephazamiseka nabo befisa ukuqala lokho okwesibili ungizwe manje ufana nengane lesikhulile akasafani nalo yangizwa sekuqaleni manje use na something to lose uyabona baningi abantu la ngaphandle ngomhlaba abangakhuluma noma yini izwakale futhi babe no 7 bakhombe noma yini ngenkani kodwa bayenzi leyo yazi bayinda they've got something to lose khona into abayiprotectayo ukuthi akuthi noma ngikhulume into ezothi mayifika komunye umuntu ifika ihlale ngendlela ukuze ngalahlekelwa ilokho so ungizwe u2 khona ungizwe before who had nothing to lose ngenkathi eze eyakoboshwa kodwa seboshiwe wasethola inkampani leya emchase ngevan that once yakhasa inkampani then usune something to lose uhlula ukushaya lawo ma calculations ungizwe and uma ngabe EFF iqala iphatheka kabi ngoba ngifuqa mamanga wonke umuntu udisturbekile even nami futhi angizwani nalento yokuxwasa ngobuhlanga mina ke myself angizwani nje nalo nto nje ngumuntu and mina angifuni ngisho ukucwaswe noma ubani ngimbona enebala elimnyama ingakho nje kwathi kuthiwa kuyadudulwa ngathi no lento ukuthiwa kuyadudulwa kudlalwa ama mind games adlalwa zingane aliki mina ngifuni mina ukwenza into ngoba uzojabula wena ukuthi ngenza lento but ngeke iziphumelele leyonto mina abantu ngibathatha very serious uma ngisho into la ngisho into ngoba sengiyibhekile ngabona futhi ukuthi izokwenzeka ngeke mina ngivele ngisuke ukuthi kududula abantu bokufika uzojabula umphakathi kuyaba 3 months or 6 months down the line abantu abadudulekile uyabo ukudlala ubhati mayibhati le empilweni you mustn't engage yourself to a losing battle once washo something noma into imele baba kuze kube sekugcineni uyimele into yakhe isinqumo sithathile ngasijiki noma kanjani ngasijiki mina ngisijiki hlo njengoba ngizokhuluma nje la ngeke ngize ngijike yabo so ngiqonda ukusho ukuthi mina uma ngibona umuntu nje onebala lami lo muntu loyo still mina ngiyamhlonipha uyabo sengabhekwa ukuthi ngimhlonipha kodwa ke ungene kanjani eNingizimu Afrika ngabe unawo akusekona okwami sekukwama authorities ke lokho akusekona okwami ukuthi unamaphepha noma banawo kufana nomuntu bengabe emgwaqweni eshayisa imoto yami akukona okwami ukumbheka ukuthi unayo license noma akanayo yini akukona okwami funa mase ngishayisile siyama kuyamawa if it possible ayafika amaphoyisa if it possible ayafika bengafika siyalandelana siye police station lana afa police station kuyadwetshwa ukuthi imoto bezime kanje uqhamuke kanje wena ukwangishayisa then ama insurance aseyaqala ama insurance athi take over ukukhokhelana hayi kodwa uthi uma ngishayisile sengiyalo emgwaqweni ngiyaphuma nanake ayenziwa yonke kuyaxoxwa nje kwenziwe ngendlela kubhale phansi avume le noma niyaphikisana noma kanjani that is the thing yabo so inkulumo yami la iqonde khona iqonde ekuthenini ke ngithi mina kungizwe njengamanje akazihlisi ngoba empilweni ifuna ulwele ukuthi ugainani ungajabuleli ukuthi uluzeni akazihlisi uma ezehlisa uzehlisa kwiqembu le EFF iqembu le EFF azehlise kwiqembu le EFF ngoba ukuthuke waze wathuka umholi we EFF azehlise kwiqembu bese ezehlise kwiqembu aphinde azehlise kupresident we EFF eqembini njengoba baningi kanjalo ibe EFF bakhona abane power abazobona ungizwe ukuthi uzehlisa ngokweqiniso bese benze njani bese beya kumholi wabo afike bamxolisele futhi ungizwe ukhumbule naye futhi uzobe sezehlisile wayixolisela ngoba in
indlela abeyiphusha ngayo le nkampani yalawa maveni ibani JSC ubeyiphusha ngezinga eliphezulu Ngizwe ngithi nayi JSC ilahlekelwe kwayiyona yabo ilahlekelwe kwayiyona ukuthi kuphoqa ukuthi ayilanda imoto yayo umuntu ofana noNgizwe umuntu oyipromota zonke insuku le hamba khona uNgizwe uyayihamba imicimbi yonke uyahamba imicimbi le moto ihlala visible kodwa nabo le nkulumo kaNgizwe iba compromiseile because leli van labo noma imoto zabo lapha imoto zabo idayiswa all over idayiswa umhlaba wonke uma kuvela ukuthi bazi associate nomuntu obuya xwase ngobuhlanga as much as nabo abakwazi nabo bayaphoqeleka ukuthi abenze into abangafuni ukuyenza kodwa uNgizwe beke waxolisa kwi EFF aphinda axolisa kuMalema ngevideo ke manje lalela ngiyayazi mina iphawu ehamba noMalema njengoba ngibabazi ihamba noZuma ngibabazi ihamba neANC ngibabazi power ehamba noMalema ngibabazi power ehamba noMalema ngiyawazi lawo mapower lawo uma ngabe zehlisa uNgizwe vele inhloso kaMalema ukubona kakhulukazi iyouth iqoqeka iyouth ikwazi ukuma ekubona iyouth iphumelela ufuna leyo nto uMalema ngeke azayiqhenye ukuthi waxoshisa uNgizwe kwiJSC ngokuseyedwa ngeke ayiqhenye kodwa besiphoqa isimo ukuthi angawakhuza ama-comrade wakhe bengabenza leyo nto kodwa uNgizwe beke wazehlisa ngiyazi uMalema uzokwazi ukwehla nabalandeli be-EFF futhi bazokwazi ukuxola ngoba noNgizwe bezehlisa naye uzokwazi ukusho ukuthi ngeke aphinde manje ayithole ebasesimweni esifanayo not for i-EFF kuphela nakwabanye abaholi lento eyenzeke kuNgizwe seyisize nabanye abaholi because uNgizwe imkhulisile kancane because uNgizwe asuke ezisho usuke engaqondile ngempela ukuhlohlipha uNgizwe usuke ekhulumela lenkosi yami aphahluke ukuthi usekhulume waze waphahluka kanti ngempela khona sethinta ngempela uyabona kodwa deep down he means no harm. Deep down he means no harm. Yingakho bengabe sexolisa uzokwazi ukuthi power kaMalema izokwazi ukumbotha awunange exolisa. Mina bengakuthokozela lokho ukuthi iphinde kube yona iEFF ke manje esimkhulumela uNgizwe kwiJSC ukuthi abambuyisele iveni njengoba beza ngoFebruary mhla ka10 abeEFF uma ngabe bekwazi ukuxolela uNgizwe labuya iveni laNgizwe le rally yabo noma le manifesto yabo noma le whatever into abazoyenza ngomhla ka10 February Moses Mabhida ngiyakutshela abantu bobe kukhona into abayifundile kobe kukhona isifundo abasifundile ngoMalema bobe bebonile ukuthi umhloniphi umuntu ongumholi kodwa futhi umuntu ongumholi akagwebeli ukuthi ihlukumezeke ukugwebela ukuthi khula nengane yakho mawuyishaya usungayibulala eshaya ingane yakho idino ngesikhathi kodwa bese uyabunta nami nakho ukudla idla geza lala nansi imali vuka uhambe esikoleni uhambe ufunda ngifuna ikusasa elihle kuwena nginesiqiniseko sokuthi uNgizwe beke bazihlisa lizobuya and izothi mayisi bese libuya selizobuya even nenkampani yeJSC lapha bazobe sebeyihlonipha ngokuphinda phendika abantu because sebebonile ukuthi iyakwazi ukuthatha izinqumo zokuvikela izizwe zonke sebezoyithanda abantu and lento yeJSC noMalema seyizosiza nathi ukuthi hawu uzothi bengabe uNgizwe esecabanga ukuseyisa sithi sokuceba phela kwiJSC yinto esesombamba hayi ngiyacela mina lapho ma comrade EFF cela mina madoda wehlisela umoya lento eniyincwadi enibhalile nithi uNgizwe ake ahoxiswe icontract yakhe neJSC ngiyacela ukuthi uma exolisa hayi bengaxolisile ke naye ayifokofo nami ngize ngingene kodwa uma exolisa cha ngiyacela ngoba kodwa ngayinakile uNgizwe ukuvaleka kwalesi sponsor seJSC yabona akuvalekile sona kuphela kufana nokuthi uthi mawusebenzela uhulumeni bese uyaxoshwa uthi hayi kulungile vele bengisebenza kula mahhovisi kahulumeni senixoshiwe futhi sekhaya ngizo apply kwenye indawo elalela baba
lalela baba uba ku red card uthi noma inini mawuthi uya apply kuvele ukuthi wena waxoshwa nongizwe futhi lento yakhe ibeka i-future yakhe at veg uyothi noma etwenzani thiwe wena wakhuluma inkulumo ekwasayo waze waphucwa ngeyilanga uyothi noma esethola inhlangano esethu uyayikhampanela siyoma thina sithi ayi kodwa lo muntu lo wakhuluma inkulumo ecwasayo waze waphucwa ngisho imoto uyabona kodwa bengayilungisa siyosho ukuthi hayi kwakushibe leke ulimi waxolisa waze wa-emphasize mina angibuka uMalema as a person uyabona uMalema enonkosikazi enengane enabantu abaholayo abakholelwa kuyena yabo even mina myself ngiyakholelwa into eshiwo uMalema eziningi mina myself ngiyakholelwa kuzona ngifuna ukuqamba manga njengoba nje bethi bayeza mhla ka10 mina ngiyakuthokozela lokho because bakhombisa ukuthi ipolitiki bayazi ukuthi ayinamncele kuhanjwa all over nakhona mase ufike kuleyo province ufike uphile engazi ukuthi use province yakho nathi futhi simukele amazulu ahamba ayakhona kujatshule kodwa uyacabanga kuzophuma kuthiwa hayi umxolelile kuphume emaphepheni kuthiwa ibuyelile imoto kodwa bexolisa ngenhlanhla kumacengwane ilevel ahlakanipha kuyona inkulu kakhulu ukwazi ngisho ukuzenza uhlanya kanti bezenza uhlanya usuke seyicabange ngezinga eliphezulu kakhulu uzoyizwa le video futhi uzoyithatha initiative uyithatha and ukukhula kwakhe ke lokho and iziningi izinto ezinhle ezizomenzela uma ngabe azi ukuthi kwehliwa nini empilweni ngaphela impilo njalo nje khona isikhathi la unyuka khona isikhathi owenza khona iphutha khona isikhathi owehla khona isikhathi otshelwayo kusona khona isikhathi oshayekayo futhi kusona ushayeke futhi kusona kodwa usukuzonqoba nje mawukwazi ukuma show me looking back okwesibili ngifuna ukugcizelela la kunombhalo ekuthepheshe awuthi ke nicheke kahle ade ngibheke kahle la ukuthi ngifuna ukubheka le story lesi isithinta unyazi ukuthi sithini engathi ngisibonike la hayi phela mina ngine straight talk nje mina ngine straight talk nje angisho nje lena le hawu ngifuna ukusibona isithini ngoba ngizwe impela nje zama awuvele ngapha khona le story lesebekukhulunywa kusona ngokuthi angazi ulokhuzana unyazi ninika uKamajola ngisibone sihamba kakhulu kanti phela angifuni kube khona izinto ezikanjalo bese siyeka ngicela ungibhekele sikuphi so story nje bekhuluma ngento enjalo nje lapha ungicheckela ukuthi sikuphi hayi hayi ngizofunda angikhoke kahle good ekufundeni isiZulu yabo uma ngifunda ningixolele abafethu uma ngabe ngilandele indlela yokufunda ngigudi makuthiwa kufunda English ngoba yona uyayirola ngigudi makufunda English yabo makuthiwa ngigudi makuthiwa ngifunda English hayi makuthiwa kumele ngifunde isiZulu hayi no good kodwa mawuzokunikeza noma article English I know then I can read yabo I can read ke lapho ke ila uzobona ukuthi ha kanti ufunda kahle kanje siyathola nasi ayi abona madoda kodwa buka nje ilokhuzana unyazi luthinte izinqandu lukhankasela uKamajola koKhozi F hey namathapha hayi ake uthi ngicheke kahle le nakho sibhalwe uThokozani Ndlovu December 31 2023 oyesa namhlanje uma ngaze abantu umholi wamaNazaretha unyazi loZulu ephumela obala ekhankasela umculo wokholo uAndile kaMajola ethi akavotele ukuze ahlukanise unyaka emncintiswaneni woKhozi FM wengoma ehlukanisa unyaka. uKamajola ungomunye wabaculi abayishumi abasemncintiswaneni wengoma ehlukanisa unyaka kuKhozi FM.
owinile uzomenyezelwa ngesikhathi kuhlukana unyaka siwelela ku 2024. Entshumayelweni yalo unyazi eqoshwe nakuma video luphumele obala ngokuthi akuvotelwe ukaMajola. Luthe ukaMajola ufikile kulona ezocela isibusiso ukuze ahlukanise unyaka kuKhozi FM. Lwathi amaNazaretha akamvotele ukuze abe ngumculi wokuqala wokholo ukuhlukanisa unyaka kulo mncintiswano. Luze lwathi uma kungahlukanisa ingoma yokholo nezinkinga ezikhungethe abantu zizophela ngo-2024. Umthombo weseleze ozazi zonke ezingaphakathi kumaNazaretha uthe lugejile unyazi ngalesi simemezelo. Umholi wamaNazaretha akavumelekile ukuchema nanoma ngubani ngoba abantu abaholayo bakholela ezintweni ezahlukene. Kusamele abefundisi balweluleke unyazi ngoba ngokwesikhundla salo aluvumelekile nhlobo ukuchema. Lento isike yenzeka naphambilini ngesikhathi luthi akunikwe iANC ithuba lesibili. Kwalokho kwakuphambene ngoba kumaNazaretha silandela amaqembu epolitiki ahlukahlukene. Uma kungukuthi abaholi kukhona abasuke bekudlile bese bechema akube ngokwabe lokho ngoba amakholwa asuke engadlile wona ngalokho. Kusho umthombo ke futhi labantu abamaxuki nje bangaphakathi emabandleni siyakwazi lokho. Kuthipha ukhulumela unyazi lwezulu umnumzane Thokozane Mncwabi uthe okushiwo yilo mholi akusona isiprofeto. Obekushiwe inkosi unyazi bekuwumbono wayo akusona isiprofeto. Ngaleyo ndlela ukubona abantu ukuthi okushiwe inkosi bayakwenza noma cha. Njengoba kungesona isiprofeto akuphoqi ukuthi umuntu akwenze. Okubalulekile mina engingakusho ukuthi abantu abazi ukuthi ngomhla ka1 January uyangena umdedelo ukuthi ngomhla ka3 sinyukela siye entabeni iKhenana kusho uMncwabi. UkaMajola uze wayifaka nasekhathini lakhe le video ekhakaselwa unyazi wathi usekhulumile umdala selukhulumile unyazi lwezulu lwathi sonke asivotele lengoma SMS ingoma G SMS ingoma G ku 33665 usho kanje. Suka madoda suka madoda no ngiyafunda la nasi story ngiyafunda angisho into esuke ekhaya. Wena thingibhaka uthini ngalolu daba? Lolu daba loli ukuzwe makuthiwa khona udaba ekufune kulona uthi no comment. Indaba inje ekufuze uthi no comment ngizona. Kumele ngabe ngithi no comment. Kodwa ngidecide ungawusho no comment. Ngoba abantu bazongijwayela kabi abanye bathi hawu uyaqala ukuthi no comment kusho ukuthi uchemile. Kodwa ifuna ngisebenzise lento ukufundisa abanye ke manje abantu. One uandile kaMajola akayena umculo wegospel kuphela. Umfundisi uandile kaMajola umfundisi upastor ogcotshiwe egcotshwa abasindisiwe abafundisi. Umfundisi lo njengoba umfundisi useva naye anda uhlobo lwabaholi oluthile. Uma ngabe wina la ngeke esontweni lakhe esehlangene nabantu abafundisi athi bazalwane asidumiseni amandla onyazi nakho ngwinini ayakusho lo. Uzothi ngoba uzothi ngiyambonga uJesu. Ngiyambonga uJesu, ngiyambonga uNkulunkulu wami. Sibonge kubona bonke abantu abavotile. Bethanda athi siyabonga. Na unyazi. Kodwa ngeke yengqo. Okusho ukuthini ngiqonda ukuthini ngale nkulumo yami ngiqonda ukuthini. Uyabona ngoba mina ngila kwami. I-team enginayo la kwami. Kumele isefe ukuthi ufuna ukubona inkosi
udingani kwinkosi? Hayi ngizofuna umakhanda khanda, hayi ngizohlola, hayi ngifuna ukubuza, hayi khonke ngifasa ixoxe nje, funa kusefwe lapha ya. Uma ngabe i-team yami izongidayisa idedela umuntu ngesikhathi ngisebenza ozothi mayisengene kumina ethi hey King uyakhumbula sikhulwa nawe, besikhula nawe phela wena ubhaka wena mfethu, besikhula nawe silena awusangiboni uyakhumbula kufana sisavala ingane, uyakhumbula sisavala ingane. Izongidayisa funa athi umuntu bethi hayi sasikhula naye uKing, bethi laba abamina bethi inkinga njengamanje kubhizi kakhulu, hayi kulungile omfonela asitshele then sobe sesiyakufaka ngoba nazana emaceleni njengamanje sinje. Nabafundisi kumele benzeni la? Kumele bavikele unyazi, ngoba umuntu bese kwazi ukupenetrate wazi wayofika kunyazi wakhuluma nalo unyazi, sekumele lenzeni? Sekumele limjabulise leyo muntu, ngoba ngeke bengabe sefikile uAndile kaMajola wangena wafika kunyazi ethi ngicela isibusiso sokuthi ngifuna ukunqoba. Ngeke unyazi uthi angifuni isibusiso. Angithi kusho bona bathi lo lawo wonke umuntu la uAndile kaMajola usefikile ukuzosicela. Uma eseze wafika kumele unyazi lisale selisiletha leso sibusiso esifunwa uMajola. Kodwa isibusiso esisuke sohamba nevoti, ayikho into ekuthiwa uNkulunkulu uzokwenza ukuthi uwine, ayikho into enjalo. Kufuna kwenzeke kumele bavote abantu ukuze uwine, ngoba kuzoba namavoti, akubali ukuthi ukholwa kangakanani, ayibali leyo nto le, kubali ivoti. Okusho ukuthi umuntu befika ezofuna isibusiso, nginabalandeli bami, uma ngifuna uwine ngampela sengizomkhampenela, ngiqinisekise ukuthi shosho bayavota abantu, ngoba ukuthi ivotani akwanele lokho. Ukhonto iphebezayo mawuthi hayi anovota, khonto iphebezayo. Kodwa mase kuthiwa ngampela sekuthiwa lebandlena wonke umuntu akavote, kucela bafundisi qinisekisana ukuthi abantu bayavota ukuze lo muntu awine, sekwenye into ke leyo. La abantu abafeyile unyazi kube abafundisi okuyibona abahlela abantu abazokhuluma nonyazi. Bengimele bengabethi uMajola ngizokhankasa bese kuthiwa no, inkosi yabantu bonke isikhiphile isibusiso sokuthi umncintiswane wengoma yonyaka awuhambe ngendlela, awube nokuthula, awube nokuphepha, awube nani. Inkosi isikhiphile isibusiso, nawe ngena kuloko. Kodwa mawuthi ucela ukuzocula, then you can sing. Kumele athi hayi kulungile ngizocula nje, ngeke ngisakucela ukukhankasela, that's it. Bayakuprotect unyazi. Kodwa uma ngabe kuthiwa unyazi elizogolozela uAndile kaMajola ethi ngeke no, bekuzobe lurude. uAndile kaMajola ukwazile ukusebenzisa umqondo, wasebenzisa nokugcoba hamba nalo, ukwazi ukuphucula uteka, waze wafika kunyazi, wafike wenzani kunyazi, wasebenzisa ukuthi vele kumele mawumholi mayisefikile umntwana ube ne soft spot. Phela izingane zakho lezi, ngisho ugogo nje mayisefikile ingane kuwena kuba njalo nje. Ngisho manje ungafika kuzuma uthi basufikile kuzuma ufuna afika kulalele, akushaye ngethembisa yenzekenye ibuye ingenzeka abantu. Masufikile kulamakhosa ufuna kulalele, baningi abantu ema meetingini uhlangana no MEC bekuthembisa into engasuka umphathi okunye kugcina ingenzakalanga. Akunikeze ngisho inamba yakhe ukuthi ongifonela la lento othi ayenze izokwenzeka. Mase umfonela akasayingeni yonto, selibanjwa abanye ucingo, akasasiboni isidingo. Khona into ebeyiphebeza ngesikhathi usuze wafika eduze kwakhe, bekumele baliprotect unyazi abafundisi bakhe. But ayikho into engathi mina unyazi la aqeqeshelwe yona, ayikho into futhi aqeqeshelwa la. Umehluko ufuna kuqinise lapha kubafundisi ukuthi dedelani umuntu senazi ukuthi uzofunani kumina. That's it. Nayike ngishoyo mina. Uma futhi ungangizwa mfethu lapho ngiyaxolisa kake, silinde u12. Sifuna ukubona amadoda ukuthi ngathini mina bathini bona. Ngathi vota. Ngoba kuvotwa ngomlomo. Ngizobe njalo ngo12. Ngizobe ngithi ngo12 ngathi vota. Bazobe bethatha ngempela abavotile. Hayi abavotile, unyaka bazohlukanisa nje. Ngizobe ngithi mina ngathi vota.
Ngathi ukuthi emva kwalokho uzizwa kanjani mfowethu, kodwa isifundo lesi sa next year makuthiwa ingoma yakho iku top 10, vala umlomo uvote. Uma ungabe ukhuluma emlomeni, khulumela ukubadidisa nje, kodwa ekugcineni vota. And ma uvota noma kangaki, ungavota noma ingamalini. Ayikho le lokisho wezinyoni ithi contact to ukuyivotela. Vele phela mangabe kunominatewa mina nengoma yami, abalandeli bami bazosupporta mina nengoma yami ngoba babelivela kumina, bayayithanda. Imina umuntu osupportwayo. Ngabe ngibenza isilima abalandeli, bengathi akuvote bona, ngingavoti mina. Ngabe ngibenza isilima, funa kuvote mina. Bona abalandeli bese beyangilekelela, kube yimina ozobakhumbuza mama ngabe kunenduna, mangabe kunama leaders, ngithi hlanganani bafethu siyavota, bethe iyashota imali yokuvota, ngithi bafethu kanjani, bethe hayi phela imali iyashota, ngithenge etime mina, ngisendele induna, ngithi ayikhala akuvotwe. Kwenziwa njalo makuthiwa vota. Ingakho abahleli baleyo mncintiswano beke ba decide ukuthi le competition izothi akuvote noma kangaki, basuke beyazi into abayishoyo, basuke beyazi nje. So ngizula abanye bethi hayi khona umuntu ekuthiwa uyayivotela, khona umuntu ekuthiwa emadoda ayisebenzi lonto le, ayisebenzi. Nawe zivotele ngoba vele umuntu ovotelwayo la uwe lamagama abalandeli nje awekho lapha yana kuleya list, khona igama le artist nengoma ye artist, ukuthi hayike ingoma G ubani, ingoma C, ingoma B, ingoma E, ingoma D, ingoma F, ilezi zikhona lapha. Angwazi ngathi sengiyabona ngithi votani emphakathi, vote, kodwa mina eyami imali angivoti mina. Awu beyivulile, but you can vote as many times as you want. Ivuliwe, ngavoti. Hey hayibo, mina ngifuka manga, mina bangathiwa nje kunominatewa ngampela, kunominatewa ekuthiwa ngampela ngisaphushi ama artists, elalela bengakhipha ngisho 1 million ngithenga i-airtime. Ngoba usuke ungasane ndaba nokuthi imali unispendayo, into oyifunayo yi-victory. Ingakho abanye benqoba belimele endaweni, abanye benqobe bekhathazwe ngenhlamba, abanye benqobe behlukunyeziwe. Uma ngabe uzonqoba nje mfana, you go through a rough journey. Yabo. So nje ayeke ngo12 ngobe ngithi ngathini mina bathini bona kunjani makunje, sathi vota. Ake ngivalelise, nginifisela amaholidi hayike iholidi nakusasa njengoba kuzobe kuyumhla ka1, ngumhla ka2 ayaqala ke kuyasetshenzwa ke nami siyaqala kubiwa active emagroupini, kubiwa active lapha nalapha ya. Okwamanje nje la maholidi bekunesiphithiphithi esiningi, bekuphazamiseka into eziningi, kodwa nje from mhla ka2 kuyaqala ke kuba nesiphithiphithi, kuyasetshenzwa ke sekubhekweni nempilo ke nje ngqo. Okwamanje impilo bekade iphithizela nje kakhulu njengoba kwamaholidi, yabo. Abantu balena, abantu baphumile, abantu abekho kulokhu, kodwa nje from Tuesday hayi ziyakhala mawunomakhanda la ukhona, get ready, ziyaqala Tuesday, kuyasetshenzwa and kuyanqotshwa futhi. Lo nyaka nje sungena kamnandi, zizoba khona ingqinamba ku 2024, zizoba khona ibizwa ke ingqinamba, zizoba khona ingqinamba, kodwa zizolawuleka. Ngeke akusona isiprofito, ngiyakutshela based ekuboneni isimo sempilo, zizoba khona ingqinamba ngo2024. Ekuthiwa omunye umuntu bezothi isiprofeto ilesi, khona abantu abagude phela ukuhlala bahlanganisa u1 no1 ukuthi njengoba kunamaqembu amasha eza kanjena, amadala bajabulile, athuka umuntu bese yabuya athi ngiprofethile. Sona isiprofeto nje, zizoba khona ingqinamba kodwa zizolawuleka. Phephani emakhaya, angikhulumi kwi-inbox ku Facebook, angikhulumi kwi-inbox kobani ko TikTok, angikhulumi ko YouTube ma inbox, cha, angikhulumi ko DM. Ungisendela uWhatsApp kwinamba ethi 0798130260, 0798130260, noma ufuna umakandakanda ungisendela uWhatsApp lapho. Uma ngakakuphenduli ngizokuphendula, kodwa khululeka nje, take it easy, ngizokuphendula, ngiyaphendula na kuWhatsApp. Uma uthe uyafona wangangithola, vele send uWhatsApp nje, ungadiki bani, ngizophendula kuwena, yabo. Uma futhi ukuthi awungithole ecingweni, ungastresseki, uyakwazi ukuza enumber 44 Rocky Ridge Road, Hilali. Macingwane, xolisa mfethu lapha kwi EFF nomholi, yabo.
bese uMalema ngiyacela ukuthi ne-EFF balimukele uxolo. JC ngiyacela ukuthi ikubuyisele imoto yakho. Owami lo mthandazo mfethu. Uyabo. Thank you so much.